Sanibonani Life graduates, this is a disclaimer on the story that I'm about to do. As you can see ukuthi I am reading something and lento ngifunda ngiyithathe kwenye ama groups engikuwona ku Facebook. Ayibhalelwanga le mina direct this time. Kodwa ngiyithathe kulama groups. Lo sisilo ucela usizo. Ngesimo sokubuka ukuthi le ndaba le ayibhalile iyancika kakhulu into esijwayele ukukhuluma ngazo. Ngibese ngayibuka ngase ngithi hayi oseke ngiyifake ngoba ekugcineni kosuku esinye isifundo lesi ukuthi empilweni noma ngabe ukuhlupheka kubambe kangakanani akulalela ingqondo yakho ulalele inhliziyo yakho and then into nento nesinqumo ozosithatha ngempilo yakho usicabanga ujule futhi usikhulekele ngoba awazi ukuthi ngelinye ilanga uyothi wenza into ngoba uthi ubalekela inhlupheko or ufuna ukuzisiza or ufuna ukusiza lo omthandayo kanti usuzifaka kokuwesi. Naye ke indaba ngicela ukuyifunda ngizogcina ngecomment yami ekugcineni. Ngicela usizo. Isingezansi sami siphuma iminenke. Kade ngihamba izinyanga akwenzeki lutho. Khathazekile kakhulu nasekhaya abasazi benze njani. Kusho ukuthi bengithandana nobaba wengane yami ephanda nje nomngani wakhe. Sukulumbe bavumelana ukuthi bahambe bayofesa komunye ubhuti onemali kusho ukuthi usomabhizinisi lo bhuti unamabhizinisi ahlukahlukene. So kusho ukuthi bafike baqashwa ke mabefika kulo bhuti lo bhuti wase bafaka kwenye yamagaraji wakhe lapho bebetha khona upetrol. Bese lo bhuti esethi kukhona nesikhala esinye esikhona somsebenzi wasendlini udinga intombazane. Ubaba wengane ngokwazi ukuthi ushiye mina endlini mina ngisebenza ivele sobabili sixakile bekuye kwenze ukuthi silale singadlile. Wase eyabuya emsebenzini wafike washo ukuthi umphathi wakhe ufike wathi kunesikhala sentombazane wabeke esecelela mina kwathiwa akubuye nami. Nangempela savuka lo bhuti wahamba nami eyongikhombisa umsebenzi engizowenza ngoba ethi umsebenzi wakhe ukusho ukuthi uanti obekakhona full time usagodikile kwa ukuthi mina ngizofike ngibambe nje isonto elilodwa kuphela bese umsebenzi uyaphela. Sathi masifika endlini wangibuza ukuthi ngiyajabula yini njengoba baba wengane yami esebenza ngasemva. Ngase ngithi mina bekunzima emqashweni esihlala kuwo bekunokwenzeka ngezinye izinsuku silale singadlile. Wabe sethi lo bhuti uma ngifuna indoda yami iqhubeke isebenze ucela ukulala nami. Wathi uma nginqaba angihambe bese ngidlula lana esebenza khona ubaba wengane yami ngifike ngimthathe ngoba umsebenzi uyobe usumphelele. Nkosi yami. Ngenxa yosizi ebesiliphila ngakhetha ukulala naye lo bhuti. Wathi kuzoba isonto elilodwa kuphela. Ntambama uma sengiphindela endlini ngivele nje ngizizwe nginosizi ubaba wengane yami uma engibuza ukuthi yindaba ngikhathele yini kusetshenzwa kakhulu yini laphayana. Ethi angibekezele vele ngosebenza isikhashana esincane. Njalo ke ekseni uma ngiyakhona ubefike angigqokise ilingerie angidansise bese egcina ngokungilala ngoba ke bengivikela umsebenzi womuntu engimthandayo kuphela amasonto amabili. Uma ngihlezi ngizwa khona into enyakaza ngaphakathi ephentini uma ngithi ngiyabheka umnenke omhlophe ngixakeke ukuthi uphumaphi ngiphatheke kabi. Lapho ngaqala khona ukuqaphela khona ukuthi mangichama ngisukuma emchameni ngiyabona iminenke emibili. Hawe ma. Kwaqhubeka kwaba wesi. Manje iyaziqathakela noma nguzwe kwehla ngamathanga uzihambela sengihambe zonke izinyanga nodokotela usizo angilitholi. Into engibulala inhliziyo ukuthi nobaba wengane yami wayazi ukuthi lo muntu uyolala nami akunamsebenzi angibizela wona iboyfriend yami engubaba womntwana wami yadayisa ngami kulwa muntu ngoba efuna ukwenza izinhloso zakhe. Jehova. Kunosisho esithi indoda nendoda iyophiliswa izinqumo zayo. Uma kusuke kuthiwa indoda nendoda kusuke kungashiwo indoda as in like literally khulunywa ngendoda but kusuke kukhulunywa ngomuntu siqu somuntu esiphilayo ukuthi umuntu nomuntu empilweni uphiliswa izinqumo zakhe. Yabona le ngithe mangiyifunda yavele iyalamana ncamashi nezindaba eziningi esesike sazenza la esizibhalelwa abantu ngeindaba zokuthwala.
and ikhona indaba engizoyifaka la ngoLesine ngo-1 ekhuluma kabanzi ngokuthwala nalezi zilwane abazisebenzisayo ukuthwala. Yabona usisi ngiyamdabukela. Ubecabanga ukuthi wenza isinqumo esi-right ngoba uvikela umsebenzi we-boyfriend yakhe okubaba wengane at the same time, and ubecabanga ukuthi uyaziphilisa and uphilisa yena kanye ne-boyfriend yakhe. Little did she know ukuthi kwababa wengane lo is aware ukuthi le ndoda ithwele, and le ndoda njengoba ithwele isebenza kanje. Probably abantu besilisa bayakhuluma kusho ukuthi besebazi ukuthi vele kwenzeka kanje, and lo muntu wesilisa kusho ukuthi akanayo nje isiqobo sidalo u-anti. Uthatha lamantombazane 1 week kanje azowalala ngoba ufida izimfuno zesithwalo. Usisi uthathe isinqumo ecabangela yena nempilo yakhe nengane yakhe nokuphila kwabo in general, kodwa wakhohlwa ukuzicabangela yena. Yabona guys, kuyona yonke into ongayenza kukhona into eyayidla ngokushow umamami esaphila emhlabeni, wayeyathi lalela emoyeni. Ngicela ukuyisho lento kumina namhlanje ukuthi empilweni kuyona yonke into eyenzakalayo kuwena nakuso sonke isimo ozithola ukusona, awukufundi ukulalela emoyeni. Uvuma kanjani ukuyolala nendoda ongayithandi nomuntu akuhlukile lo muntu nokuthi uyakunukubeza, because now usekuthreatenisha ngokuthi uma ngabe ungalali naye udlule uthatha i-boyfriend yakho lapha ngemuva egarage la umshiye khona ngoba umsebenzi uzobe usuphelile kena. Okusho ukuthi lo bhuti lo owubaba wengane wayesetsheliwe ukuthi sifuna i-girlfriend yakho, kufanele liye lapha la kwenziwa kanje lapha and nayo yavuma ngoba ithi ivikela umsebenzi wakho, kodwa ekugcineni kosuku isamfuna yini lo sisi njengoba sekunje sephuma eminenke. Angiqali ukuzwa ngey'tori ezinje. Ukhona omunye usisi oke wakhuluma kwi-Thuleleni TV, ukhona omunye owenza i-live on TikTok ekhuluma ngesimo esifanayo. Abantu abahlukahlukene laba abahlangana nento banqoba nento efana ncamashi. Uyabona yini ukuthi indlala izosifaka komude kangakanani umgodi ogcwele izingonyama and asikwazi ukuphuma kulo mgodi wey'ngonyama? Ngicela ungenzele kanje, uma unengane uzele intombazane, ngicela ukuthi ingane yakho isubscribe kule channel. Ngicela ukuthi ibuke izinto ezenzakalayo. Ngicela ukuthi ibe nokuqonda ukuthi isimo sokuphila esiphila ngaphansi kwaso asisafani nakudala. Yebo yayingaphili ngesikhathi sakudala, kodwa wena mzali wawo uzoyichazela. Yabona umhlaba manje usumnyama thu, ugqoka utunic njengoSarafina, and it's burning us. Umuntu osalindele isihogo, lo muntu osalindele ukuthi kusazobhubha emhlabeni, akakhohlwe ngoba already we are living in hell. Sekuphezu komuntu nomuntu ukuthi isinqumo asithatha ngempilo yakhe simthatha simbekaphi. Uyi-assessa kanjani into nento eza kuwena uyibuka ubone ukuthi yabona le izongiqhatha nebhizi. Angiqedanga ukuyifunda le ndaba, yinde le ndaba, kodwa okubalekile ukuthi siswa abantu uxakene nento, and le ndaba le uyifake namhlanje ngo-4 past 9 in the evening. Njengamanje it's 9:37 njengoba ngisenza lesi story mhla ka-12 kuMeyi. Uyayibona i-frustration lo muntu esifazane abhekene nayo? Uzihambile izinyanga kasizakali. Ubahambile odokotela baxakene nento, and uma echaza uthi le mnenke imhlophe and uqale ngokunyakaza ephentini waqathaka, and then the next thing manje sebeyaziphumela nje. Okusho ukuthi impilo yakhe isiphelile, akasakwazi nokuhlala phansi kwabantu. And what kind of life is this that we are living? Ngicela sifundiseke izingane zakwethu. Njengoba nginibiza ngama-life graduate on this channel, it's not for nothing. It's because I want each and everyone on this page to spread the word out there. Ebantwaneni bethu, ezihlobeni zethu, kunanoma. Yabona istory esinje ngivele ngithi manje ngisifunda kuvele kushwaqa ubhontshisi, kubanda amathanga, kuvele yabona nje yonke into ivele ifreeze ibe ne-ice ngoba uvele uzibuza ukuthi kodwa Nkosi sifike kanjani la? Sifike nini la? Sophuma kanjani futhi la? Kodwa what I am asking you guys to do, stay safe, stay vigilant. Isinqumo nesinqumo osithathayo before ucabangele isisu, akucabangele impilo yakho ukuthi yes ngicabangela isisu for today, kodwa
How possible is it ukuthi ngizothi ngithi ngicabangela isisu kanti sengiyenquma completely, sengiyifaka isigwebo sentambo. Uyabona umuntu osesigwebeni sentambo? Yilo muntu wesifazane. Uyisigwebo sentambo right now as we speak. And kuphelile ngaye. Kuphelile ngaye. Let's stay safe. Let's stay vigilant. And sizi-assess iy'nqumo esizithathayo. And sibasabe labantu abanemali esingabazi ukuthi bayithathaphi. Uma une-story nawe ofisa ukusixoxa ukuthi sixoxe ngaso la, uthole usizo, uthole ama-comments, uthole ama-advice. Ngi-DM, Facebook, TikTok, Instagram. Ungakhohlwa ukungifollowisha kulawo ma-platforms. Ngiyanithanda zingane zakwethu. Be safe.